Namhlanje bekulusuku olukhulu kakhulu olungakaze lube khona. Njoba kade nilalela abaholi bekhuluma, iZululand district ubuholi beIFP bathatha isinqumo ngo2023. Kwase kuba ukuthi ke ngonyaka odlule kwaba nezinhlelo zokhetho salumisa lolu hlelo. Kutheke manje ngoba sekudlula inketho savumelana ukuthi siqhubeke nani. Njengoba iqembu leIFP lina 49 years kule nyanga ezoqala lizothi 50 years akusukanga kwa u49 kwaqala ku1. Umbuzo ke uthi baphi laba abantu abaqala bathi 1 besikhumbula bona ke awukwazi ukufika ku50 ungaqalanga ku1. Besikhumbula bona ke ngoba bakhombisa okukhulu ukuthembeka nobuqotho. Ngaleso sikhathi yayingekho imali, ngaleso sikhathi zayingekho izikhundla, ngaleso sikhathi zayingekho izimoto zama blue light, kwahanjwa ngeenyawo, kuhanjwa ngamahashi, kuhanjwa ngezikhoshikali, kuliwa nobandlululo. Kodwa namhlanje sihamba ngezimoto zama blue light, sihola imali, siphila kangcono. Baphila abantu abenza safika la. Sithatheke leso sinqumo ke thina nje abaholi baseZululand ukuthi ake sibacinge, siyobacinga emakhaya. Sifikile ke emakhaya kukhona la ngempela la bese bashona oshawa uvalo uma ufika ekhaya ukuthi hawu usekhona la. So ke sithatheke isinqumo ke nabaholi ukuthi emva kwalomcimbi sizophinde sibahambele emakhaya sibuke ukuthi yini esingayenza kubazukulu babo, ngoba njengamanje sifica abazukulu kulabo abangasekho, kodwa kulabo abakhona nje obubona ukuthi iminyaka isihambile. Abantu esibabongayo abantu abano 8 90, ngoba ngesikhathi inkathi isungulwa babe no 35 babe no 40 be no 45. So ke namhlanje besizobungaza lolo lusuku ukuthi kukhulu abasenzela khona, kukhulu abakulwela kuleli zwe lase South Africa. Simzulela uMashobane ekhala kakhulu ngendaba yamaziko ukuthi ke amaziko akhona wona, kepha ke amanye ezinye indawo ayigculisi. Mhlawumbe yini la enzoyenza njengeqembu lenkathi ukuze nikwazi ukuvuselela amaziko. So khumbula ukuthi ke iqembu lenkathi liyakholelwa kakhulu ekuthenini abantu libavukuze phansi ukuze izigxile izingqabo zabo eqenjini. Ngesikhathi kuyilama veterans akaza amaziko abe nenkinga. Uma ama veterans esehleze ekhaya sesiqala ukuba nenkinga. Siqala ke khona ke ngoba ufuna siqale siyofunda kubo ukuthi bona babenza kanjani. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Njoba sesisondele kubo bazosinika amaqhinga namaso ukuthi sizobuyela kanjani kulokho okudala okwakwenzeka. Njoba nje kade ubona la kukhona odokotela uMayiso, odokotela uMntungwa, odokotela uMthetho, Professor uNxumalo, yizi ifundiswe zaziplana ukuthi lokhu sizokwenza kanjani. Soqala kubo. Mhlonisho uye waveza sisefrahead ukuthi amaziko akakhona ophongolo indawo yangakithi ophongolo ukuthi ayengekho amaziko. Namhlanje uma sela kuzobungazwa ngicabanga ukuthi usuka olukhulu eqembini lenkathi uthema ngabe kuvela amakomiti omasipala ngoba masipala kodwa wasophongolo akuvelanga umuntu. Mhlawumbe mawubuka wena ikusasa lenkatha likuphi endaweni yakho sophongolo? Likhona. Uzokhumbula ukuthi sinamawodi amabili kuphela singawaphethe ophongolo. Nakuba sayo okhethweni sineyinkinga. Kodwa inkinga zazi kubaholi zingekho phansi, ikho abantu basivotela. Bebekhona ngesikhathi siqala umcimbi amatekisi abengakafiki, kodwa agcine sefikile. Sekuyanyakaza asekhona amaziko asegcotshwa manje, yonke into isiyaqala ukuhleleka. Ngoba kwesinye isikhathi uma ungaqalanga emsamo awubi nazo ibusiso endleleni. Sizofuna zona ke ibusiso ngoba masifika kwezinye indawo siba nezinkinga. Njoba nje sikhuluma namhlanje ophongolo kunekhansela elidlulile emhlabeni, sizofuna ibusiso ukuze abantu abadala bethi uhambe kahle mntanami usikhonzele phambili. Zonke ke inhlanhla esizoyicosha ngendlela lezi ibusiso esisuke nazo ekhaya, sizothatha ibusiso kuyigoma zethu zeIFP. Right, Mtanisho lakho siphetha ngathini zakhamuzi zesifunda zaseZululand? Ngifisa ukugqugquzela kakhulu kumalunga nje eIFP onke, ungabe usebuholini noma ukho ebuholini, ukuthi kubalekile ukubaqotho, kubalekile ukuthi uthembeke, kubalekile ukuthi usize lowo ongakwazi ukuyisiza. Sikhula thina besehamba ematigulu, sihamba emandleni, sifundiswa ngo self help, self reliance. Asiqhakazi nje ngoba kuxa kushukela noma kuxa indlala. Kudala sihamba lendlela. Lento ka self help, self reliance yayisho ukuthi zenzele bese usiza nomunye. So ke siyakhuthaza kakhulu ukuthi abantu beIFP ake befunde
ukusiza abanye abantu. Sibhekene nenkinga la kushonwe emndenini. Kuthiwa nje akukho lutho, uthi uyabheka lo muntu unabafowabo, unomzala, unomalume, unobani, usubeka kanjani umuntu eneyihlobo. Sasifundiswa lokho thina ku-IFP. Ngakho ngiyagqugquzela namanje ukuthi asesekelane, silekelelane. Umuntu njengoba kadesha uprofessor la, uma wena unothize msisele ukuze naye aqala ukuhluma. So ke ngikhuthaza lokho. Kodwa kokugcina angikwazi ukungabongi. Ngifisa ukubonga kakhulu ikomiti le district esisebenza nalo la kuyiZululand. Kusukela kusekela sihlalo kusukuza kunobhala umfowethu uMntambo ngoba uyena oyinjini phela njengonobhala. Sibambisene kahle ikomiti lethu liyezwana sibumbene. Noma ngabe imuphi umbono engiubekayo abawuphikisi. Yini leyo? Ukwazi ukuthi sisukaphi, sikuphi, sifuna ukuyaphi. So ke ngifisa ukubabonga kakhulu, ngibonge igoma zethu. Ubonile nje ukuthi udokotela uMthethwa akakwazanga ukufika ngenxa ukuthi usekhule kakhulu, akasakwazi ukuhlala, usehlalelele. Kodwa uthumelile. Yila besebedlule emhlabeni bathumele imindeni yabo nabazukulu. Ngifisa ukubonga kakhulu. Wonke nje umuntu obambe iqhaza siyabonga. Nakini njengemedia izwe alutho alikho ngaphandle kwemedia ngoba imedia yiyo eyenza ukuthi wazi ukuthi kwenzekani la, kwenzekani kuphi, kudalwa yini. So ke siyanibonga kakhulu. Sengathi bonke labakadebela uNkulunkulu angababusisa mase bebuyele emuva bafike kahle emakhaya. Ubonile ukuthi hayi seyikhulile intombi nezinsizwa. So ke kubalekile ukuthi basheshe bahambe kusakhanya sixhumane nemndeni ukuthi bafike kahle yini. Ngakho ke ngiyibonga kakhulu yonke iZululand. Ngiyabonga kumengameli we-IFP ukuba azosibusisela lo mcimbi omkhulu kangaka. Wokuqala ngqa awukaze wenzeke kwezinye indawo. Uqalela iZululand. Ingani umntwana uzalwela iZululand okuyiyena owasungula iqembu le-IFP. Kusho ukuthini lokho? Yonke into iqala eZululand. Umntwana useshila.